Umfunani lo Sibusisi? Awuna mali awusebenzi. Nemali onikeza wena incane kabi. Hayi ngiqiniswe nguye uSibusiso lo ngoba yena unemali kunawo. uSibusiso wenza kangcono kunawo. Sezoyilungisa ilungisa. Hayi wenza kangcono uSibusiso u9 futhi udriver neRange Rover. Wena manje uhambisa ngamanyawo yini le? Mangabona abangani bami bayothini? Awuna Range Rover. Salani. Lalela. Awuthama uzoyilandela ifoni yakhe kuba lo mntwana. Shaya wena. Uthamqinile. Ngamiye ngifuna igonkoza. Uzongisho? Ngigqoka. Ey. Abangeke la sibonisana. Tan sorry. Hey yo, boom, Mzansi. It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathumtimandi mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream funa ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with 2 years of protection. Wake behind the camera, the zoom master. Hey yo, this is welcome guys. Indota yehlo. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumtimandi mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Yabona bafowethu, welcome nawe Musa. Ngifuna ukunichazela. Yabona maseniqala, senithandana, senijola. Umuntu wesimama uyalalelwa. Yeah. Noma ngaba wenze lutho wrong, ethi wrong. Wrong. Noma ngabe right kodwa yena emesethe nje wrong. Wrong. Ngoba wena waba right, yena waba wrong. Wrong futhi. Wrong ukuthi wena uthi yena wrong wrong. Akufanele lo muntu abe wrong. Lo muntu uhlale efuna ukuba right. Angani mina ngizwa yini? Mhlawumbe ikhona into okhulumela phe kwayo umuntu manje. Ethu mfethu mawufuna ukuofa ngikubuzile nalesithi ngathi ufuna ukulala yini. Le ndoda kadelele awufundanga yini kumfweni ukuthi abantu attack inkosi bayalala. Sanibona sisoma ungabaleki sister sicela ukubuza lana kukuphi sorry mntakama sorry bengisacela ukubuza ukuthi ilokhuzana icrash le bizwa ngengwenya little baby's crash itholakala ngakuphi Okay Ngwenya this baby's crash. Yeah Awuthamba kubuka nje uzobuza nathi asazi yabo. ikhona ni crash ekhona ngala Yeah, I'm sure khona. okune crash akuyona ingwenya little baby le yabelungu nje ecela bengwe I can go and check. icandies lokhuzana ubhuti nobani kami Oh, Hector. Hector Yeah. hawu bhuti usise nobani uthoko hayi bona Hector futhi ngiyakufanisa kokuphi ekhaya Ekhaya. From Cape Town Prime. ngiyasho ukuthi ngiyakwazi mfethu eKapa kuphi neKapa ukuphi neCape Town Hayi awuthamji imibuzo engakwenza kahle. no shuthe mina ngambe ngibuza imibuzo mfethu yabona lento leso ngisacela ukunibuza a few questions are you guys dating Kodwa ububuza icrash nje bhuti eyasekhaya icrash eyasekhaya ulahleke kanjani? no umkhulu wami usanda kuyivula umkhulu wami umlungu So ufonela umkhulu wakho phela ngoba thina siwa enjoying ourselves. okay ngicela ukunibuza a few questions ke bese ngiyamdedela ke ngeke senibuza ngama crash Sure. niyathandana Oh, Prime ngicabanga. cha mfethu ngiyabuza because ungathola ukuthi uhamba nosisi wakho noma umngani wakho wase Cape Town dona Okay. yeah wena sisi wami uyathandana nobhuti Yes athandana. oh senesikhathi singanani nithandana mntakama Sine 1 year 7 months. 1 year 7 months konje sithoba ikama Uthoko. so wena sesithoko ungathi yini oyithandayo ngale guy yase Cape Town ona 1 year 7 months naye Ngithanda ubuntu bakhe ubekekile ubhuti umphatha kahle nje ngeke ngicomplain okuningi. Sisami ngiyabonga Hector Peterson wena ungathi yini mfethu oyithandayo ngomuntu wakho I know uyazibonela bafo. I ngiyazimela don't have to see. yeah Take a look. yeah Gazlami, umpinde phela umuntu avula.
Awundonankulu. Ngiyabonga isiswami. So wena siswami athini ama plans akho ngale relationship njengoba senithandana isikhathi eside kangaka? Yo ngifisa umshado budwami sibe nengane nathi sibe imuli nje. Ngiyabonga. Mfowethu wena ngabe nawe isifiso sakho siyafana yini? Yeah, mshado. Siyafana. Mshado. Uzomshada. Yeah. So wena Hector akwazi mhlawumbe umjwayelelo my sister lokhu niqalile ukuthandana. Why will I cheat, bro? No. Umbuzo ngoba ulana wena ngabe uthi yes or no. Mfethu kunabantu abachithela mfethu abantu abahle nje ngabo laba. Naye uma isister uyazi exact yamchithele emuhle nje. Yabo. So wena yini engakuvimba? Hayi, mina ngifikile la bengifuna ukuya khona. Ngifikile la. And you happy? I'm happy. Thank. Siswami nawe happy? Yeah, ngihappy. Ngiyabonga siswami. Kukuphi emakhaya yakho ngoba lo bhuti usuke eCape Town yini? Mina ngibuye eZimbabwe. Which side? KwaBulawayo. Big up to KwaBulawayo bafethu. King Ginger Cream de la Cream. I'm coming very soon in Zim and I love you so much. You know the story. Ngiyabonga. Say hi Bulawayo, hi. Hi Bulawayo, hi. You know the story. Bulawayo Harare. I'm going to be there, you know, when we in Cape Town. Oh, in Cape Town. Ngishilo athi manje uqamba manga mfethu. Yazi ngishilo. Unamanga ukuphi Cape Town? I'm from Mpumalanga. Kena ubuza umbuzo uthi I'm like ngiyamangala uthi abantu baseMpumalanga umucabanga bazofila kanjani umbo bafihla. Which side of Mpumalanga? Bush Park Ridge. Yeah. Sure. Big up to Bush bafethu. I used to have a friend Bush bafethu igama lakhe uTsepiso. She used to be my manager when I was still working at retail. Yeah, uTsepiso, she's from Bush. Big up to Bush Park Ridge. Bahle abantwana base Bush mntanami. And then amajita khona athanda abantwana bahle. Mbuke nje from Bush to this pushy. Nice one. Pushiri. Mayisihlangene lento yena. Awumpushire ngehaki. Shendere bobo shebushiri Bush Park Ridge hlangene nepushi uyamthanda ne kakhulu siswami nokwazi umchithela umuntu wakho Hayi cha. lotho ne endasoza ne Ayingeke. yazi siswami kulento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test to whereby we switching phones for 60 seconds wena unike out yakho uBush ifone yakho uthi ayi-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani noBush naye akunika ifone yakhe ukuthi nawe uyi-check koBush ukuthi kwenzakalani angizona sisterona Hayi bo bhuta hayi bo ku Facebook lapho ke but now uyazi. kwenzakalani Siyafaka ama comments abhedayo umuntu aphendule indlela so hayi bhuta. kodwa angithi ama comments la mina ngikhuluma ngama DM mhlawumbe ama messenger la mase nikhuluma indirect angizwanga sisi hayi akuzwakala hayi bhuta. ukuthi wenzani shuthe senze couple switching phones wena uzothatha ifoni kaMamazi uyi-check ku WhatsApp uyi-check ku Facebook uyi-check ku Instagram ukuthi ufletha nabo bani ngaphandle kwakho angitheni ukuthi uthandana nawe kuphela and akekho omunye umuntu akuchithela naye angiziswami manje yini pho wasuyabala Hayi bhuti wami kodwa ngitshelile nje ukuthi sishaya isikhathi. amara baby follow I feel like we can do it quick yeah Right. ngisho we in this together iletha ke sisi ngoba ku right nawe mfethu letha meyam indaba uzanizoma ngapha futhi kuzimoto lapha uzanda indaba mfethu indaba kanti ubucanga ukuthi kuzobuka ifoni kawoza ngapha futhi kanti ubucanga ukuthi wena push kuzobuka kahle kanti ubucanga ukuthi kuzobuka ifoni kaMamazi how wena ufuna kucheckwe kamuntu wakho neyakhe engacheck ngisho checka yena ukuthi usiphathe njani and then siphinde sichecke nawe angithi nawe ukuthi usiphethe njani kunganjani siqale ngawe singaqala kona ukuqala ilethe uphatho wani uthini akunento ozoyithola bafula ayikho inkinga okay so thank you sisi Ngiphathisa inhliziyo la. ungawari hlehla ngawari nazi na WhatsApp ngawudlula nawo okay na WhatsApp mase ngithi type uzotype la ku search makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yize izobe iqoqoda umuntu wakho you understand and then yize izobe ithatha imali endoda yakho yehlisa umoya ke okay bafethu igama lami King Ginger Cream de la Cream when I'm in vendor they call me Mkondereni big up to yourself Zim please give me the best name bafethu kungabi igama elibhedayo but kube igama elishoyo ukuthi ngiyinkosi yamakhosi yangempela in Zimbabwe I give you a challenge name me because in Venda I'm already Mkondereni, in KZN I'm already Umzwandile, and in South Africa I'm King Ginger. What is my name in Zim? I want to know. Type la put I love you ungitshela ukuthi kuvelani yini ngifuna ukuchecka yini abakushayela la uthi amjobe outside grand kanje ekhame polite and eyidark hayi bazama
Bayazama. Yeah. Wena uthini? Ngiba entertain Brian. Good shot. Hayi ngithole lutho. Awutholi lutho. Yeah. Delete lapho. Utype uthi I miss you. Ufake neheart ebomvu. Wena awuthami wenza ini sports mhlambe noma uyacula wenzani uyadansa because ubuya ngathi umdansi. Angidansi. Awudansi. Ngiyasebenza nje. Oh yasebenza. Yeah. Oh ispansula akwazi usidansa usakhula. Ngazama sangihluza. Showcase. Hayi kuvela kimi mina ngedwa. Vela kwena ne? Delete lapho type uthi sex. Unokuyicela ngithi sex kwena. Yeah, nokuyicela. WhatsApp. Okay, kumele kuvele wena ke lapho. Ungaveli lapho uvela nabanye abantu oquqaba. Shuthi uzobe liququda nayo. Awuthi grand wena yazi amajita idansi ispansula ukuthi ayishayi ingane. Yeah. You know, that's why I quitted that thing. Ngayizama. Ngayeka. Hayi ngibona ngakimi ngedwa. Ku account. Yeah. Only her man. Phuma lapho faka i-emoji ebrenjolo. Faka i-emoji ebentshisi, ufake nale emoji alamanzi athi cha impophomo. Nendaba yawazi lawo manzi. Yeah. If uzothola kuye. Wakwami ukhiphisa lawo manzi. Every day Brian. Uyinkunzi umkwethu. Okay. Hawu sisi. Phela mina ngedwa. Siyabonga manje yazi bancane abantu abanjengawe abasakwazi ukuthi Yo. yeah Ushaphatha inhliziyo. delete lapho type uthi come outside. Yeah, ne? Awuthami. Yeah. Sisters. Yikho bumphendula. Yikho bumphendula. Inkunzi lena. Vela wena ne? Thani money. Delete lapho type uthi money. Aweza sempumalanga. Ayish. Yini? Unothando lesi. Ne? Over. It's only And ziyasipana. Uyazi now. And ziyabasikwetisa. Every day. Every day. Umuntu wami. Ne? Vela kimi ngedwa. Thani morning after pills. Yenza sense ne? Ngiyakubona uvumelana I'm just giving you a chance, man. Like, do it. Hayi vele. Uyawudlala Facebook. Yeah. Khona. Super sisi. So Facebook. Hayi messenger. Masengithi type la uzotype la. Ma ukuthi kuvela ama message angavuliwe. Anginankinga nawo but makuvela something enye kanjalo ungitshela mayithi no results futhi ungitshela type lapho uthi I love you ufake neheart etha yibe bovu. Instagram edlala I'm everywhere. everywhere. MTN everywhere you go. Hayi bonakala mina la. Oh wayekushela la. Yini nibweni phela le idatha nikhulume na ku free mode. Yeah. Mara izinto zakudala ungabona lapho. Yeah ngiyayibona it is. Yeah. Sahereza nami isibani ngasithuli Facebook. Manje somnani. What's up? Ayilazi wena ngathi uzongicindezela ngokuthi uyasebenza wena. Zenza njani mfethu? Kumele usibani. Otherwise uzokuchithela. Phuma la ya Instagram angaze kube uye lo chitsa awuthatha ne confidence kangaka sisona bese sizoqeda mase ngithi type uzotype la same thing uyitype kwilokhuzana ku Facebook type uthi I love you fake nehathi ebomvu awena awuthe grand wena kade ngibonile awuthe sempumalanga lena Bushbuck Rich showcase bafethu never disappoint. Yabona kuvela mina futhi. Mnike siswami phone yakhe mnike indaba sayibambeleni ngoba uyabona ukuthi kuvela wena uzizwe njani njengobona ukuthi indoda yakhe loyal Ngijabulile. ne Yeah. Okay. Thank you very. Konke bengijwayele ukuyisho abantu bebehagana niyafuna ngintshele bengijwayele ukuthini Ngijwayele ukuthini? You will never know. Maybe it's the last hug. Hayi la. ungayi lapho ne Ayizolasta le. izolasta ne Ayizolasta. akuyona ilast yakhe le Hayi. imari izolasta Ayizolasta le. akuyona ilast yakhe Isaneminyaka lena Brian. angisize siswami ngivulele leyo phone ya relationship elastayo hayi boy ubuse Victoria la Yeah. asas awukazi uyezini Angazi ni Brian. awukwazi nje la eVictoria Falls ubuhle ke beZimbabwe ke lobo Uzongikhipha. bamba hey siswami nambe indawo ezinhle kanje hey kuhle eVictoria Falls hey Yeah, kuhle. angaze ngiye
Okay. Ah shit. Qala Ima, awangisabuka iVictoria Falls lana indaba nomona pho. check umuntu wami Brian. Yeah, phela mina ngizokutshela ukuthi senza kanjani mfethu. Okay, sure. Kuhle kodalana. Wahambe abantu bakini lapha, wahambe uwathuka manje. Ya ngabantu bakithi. Sihle lesithombe. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela, makuvela igama lamanye ama-outs la ungitshele futhi ngoba lawo ma-outs kuzobe kuyiwa aqophoza umuntu wakhe ngifrustana. Ehlisa umoya yakhe. Type lana uthi I love you. Siswami indaba wahefizelela phezulu manje manje. Hayi but angikho comfortable for mina. Ngana ukomfortable ngani? Ukubanjwa kwefoni yami. Ngokubanjwa ifoni yakho ngobani kade ubamba ifoni endoda yakho lana yona indoda yakashongo lethu manje Yama. yini? Hayi yami. Khona into ofuna ukuyikhuluma khuluma nami khona into ofuna ukuyisho. Hayi ayikho. Khuluma singaka-check ke. Ayikho hayi ngingabheka. Singabheka. Baby. Ubani usibusisa? Aso. Ngumzala wami njengoba bengisho ukuthi saye Victoria Falls lapho. Uthe uhambe nami nefamily yakho sekumzala futhi manje lenkalakatha lekubambela ikugonile. Dami uyabona manje. So usibusisa umtshela bo love you wena. No, Umzala wakho yamthanda. umzala ngiyamthanda ngoba ngumzala. Phone bambaneleni kanje eVictoria Falls. Simfonele umzala. No, you ningamfonela miss umzala umzala wakho. sizokhuluma naye baby singafika kuye. I miss you. Uthi Awungithaphela uthi sex lapho sibone ukuthi umzala unokuyicela yini impahla seswami yini inkinga? uyabona. Ngenzeni? Khulumela iqiniso. Ukubuza icrash nje ukubuyile icrash wahlukana nathi. Uthe awuyazi icrash. Ukuba ungibonisile icrash ngabe ngiyile icrash. Yindaba siswami. Uyena usibusisa. Uyena. Uyena usibusisa uThami. Awudelete lapho utype uthi money sibone ukuthi usibusiso nemali umi kuphi. Khuluma iqiniso siswami. Usibusisa umzala wakho. Ya ngumzala wami. Hayi sesami kulokuqamba manga ngoba samfonela phela. Bhutami. Angiboleke ifoni. Angiboleke ifoni. Yasi siswami. Khuluma iqiniso manje. Khuluma. Awuthi sifonele nkalakatha mfethu. Yo. Yo. You have reached the mailbox of 06. Unenhlanhla yezo. Yangizwa ukuthi ngithini? Thelile usibusiso umzala wami yabe Umzala wakho unika imali engaka? manje. Beka ngiboleka imali baby kunento. Imali yani ukunika imali You have mina. reached the mailbox of Ubungenayo ngaleso sikhathi mangicela imali wona ukuthi awunayo. Wangatshela kamina ngizoboleka bangani bami. Hayi baby yo uyazi futhi wena usebenza. Sesamamanga yazi sesamamanga angeke akufanele. Angiqambi manga. Yazi umuqamba manguvela lokho. Uyangishayisa ngekhanda yo. Seswami Uyavela uthule nje. Yo, usibusisa everywhere. aya plus inkalakatha engaka Yo. umZulu usibusiso sisine. Hayi hayi bhutami nami buze eminingi So kangaka. okay ngicela ukubuza ke mina siswami. Lo mngani wakho ke lo usibusiso at least ke benisebenzisa condom. Condom. Bhutami So, yo at least. ubuzo nje. Phela niyathandana nosibusiso kuyabonakala. Hayi. Awuthami ehlisa umoya ungamthinti. Kwenzakalani siswami khuluma. Ngicela ifoni yami yo. Ngicela ifoni yo. For how long wena nomzala wakho uqoqa? Abaxoxi bayadlana. Musuku sugar coat lento uyabona labantu bayajola. Ucabanga ukhazini wakhe angacela isex. Maybe bamuse lo cousin wami, I think so. Oh maybe bamuser. Yesixoxa ngokuthi yena nentombazana yakhe bayenza kanjani isex ngumzala. Yini wena usayazi ni sex wena so wena manje usuhamba uxoxa nabanye abantu ukuthi Bhutami sho. Now Baby, for how long? ungihlaba usibusiso shuthi usibusiso. Yes. How long? Oh it's your phone. Oh ngithi usibusiso lo. How long? hayi Bhutami Yini? Ngikhuluma ngiphendule lo mbuzo lo usibusiso ngumzala wami nje sicela ukwazana last year ngo-August Nomzala bathi usibusisa wena. At least nginaye at least ke singaya siswami. kuyembuza At least ke seswami ngabe uyasho ku my brother ukuthi yebo besisebenzisa icondom khona izofila safe nayo ngoba wena nomzala wakho kade nayiqala lento eniyenzayo unyaka nomzala ngini bayazi ukuthi wena unika umzala ikheke bazo awuthami kanti awutyphanga no sex lapha nakwavela usibusiso sengikhuluma ngathi ngikhuluma amanga mina ayishongo yini wena leyo nto iphi ifoni engane wena Baby, umnikile? ivule le phone ivule khona sobo Bhutami hayi ngivulile oqala nje sengivule okwesibili kanjani Umnikile ikhekhe? hayi ngimnikezanga uqamba manga ngithi Besixoxa uqamba manga angithi lapha nakhathi ngithi wena thapha uthi sex uboneni awubonanga usex usibusiso Usibusisa la.
manje musilokhu na ubuza into engekho ke la Hayi mina akho ikhulumele phela. ayikhulumele sesiwami vele ukhuluma iqiniso namntaka mayiqiniso will set you free vele le ndoda isikulahlekela No, akangilahlekelanga ngizokhuluma naye solungisa le ndaba. usazoyilungisa naye Ayizolunga la. izolunga kanjani njengoba umbona ukuthi ukwenza isilima ulokho ethi usubusisa ukhazini wakhe awuthi amvula amehlo lo mntana ukwenza isilima musuba isiphukuphuku saseMpumalanga mfethu wake up hawu ngikhuluma kakhulu ngani wenza lo mfana isilima wena sisi Baby. hawu Soyilungisa le ndaba soyayibona indaba wena ufuna ukulungisa le ndaba nendoda yakho mina ngingekho wena sisoma okokuqala awuthi ngicela uvule le phone siqhubeke ke sicheck mhlawumbe kuzovela abanye abantu vula full phone wena hawu ivule futhi ivule Udwama hayi ngeke yo hayi. woza la Futhi mana nawe musilokusondela type lapho uthi money bese sutypeile money bese ngawutype money sibone ukuthi lo mnqundo usubusisa sibone ukuthi lo mnqundo usubusisa yanika imali Yamoshela izinto zami yabona Na ngosibusisa. uyavela lokuvele lentwana yodwa Yeah, baby. Umfunani lo sibusisa? Umzala wami utshelile bengiboleka imali ukwenza something wena ubungenayo imali uthi awunamali awusebenzi. uyasebenza lo muntu Angisebenzi njani? Akasebenzi uthi kasebenzi kimi akanginikezi imali. hayi uyasebenza lo mfana Angisebenzi yani mina. Hayi nemali onikeza wena incane kabi. Yo, ayisizi imali onikeza ngayi. Uqonda ukuthini ukuthi akasebenzi? Ngeke. Shuthe wena awuthama namanga ukuthi uyasebenza. Ngiyasibona bafa ngidlala ibhedu uyazi naye. Siswami wena uyazi imali yaphethwe yalo mtshito. Unikeza imali encane kabi bhuda Ubufuna imali yini? Ngijinya ngiqala iziyophela. Nithe nizoyilungisa. Lento kuphela ngiyoqhina ngayo. Nithe nizoyilungisa lento Uqhina yani uqhina ubani manje? Hayi ngiqiniswe nguye usibusiso lo ngoba yena unemali kunawo usibusiso wenza kangcono kunawo. Uzoyilungisa ilungisa. Oh sibusisi. Yebo. Hayi Wenza kangcono usibusiso una futhi udriver ne Range Rover wena manje uhambisa ngamanyawo yini le umbhedo omunye nalo. Mangabona abangani bami bayothini? Ilungisela. Ilungise phela. Awumi. Yini? Awumi phela. Angithi bengithi ngiyakusiza la ugoloza ukuthi ngikusiza. Naye ingane yakutshela awuna Range Rover. Uhambisa ingane futhi phone yami ebona nalo. Ayisebenzi ke lento. Welcome. Telephone. Ayisebenzi le. Check wena. Yo, sufuna ukukhala yini? Ngihambe ke ngiyokusibusiso. Kuyokusiza lokho. Kuyokusiza lokho. Ngihambisa ngenyawo la bengiyoshisa ilanga ngizogibela itaxi. Into yaziyo. Wesitaxi. Wena siswami wena uthi wena umgibeza itaxi and umhlalisa nabantu abanuka amakhwapha. Wena siswami wena kanti indaba ubungayitsheli out ukuthi awusayithandi ngoba wena ufuna ukugibela itaxi usuhamba ngeRange Rover indaba wena wenza lo mtshito slim. Ngiyamthanda lo muntu futhi bezongishada. Usibusiso into yokudlala nje into yamanje iyophela nje. No budama kusho lutho lokho bekuyodlula kwami nosibusiso nje. Kudlula ngelikhekhe. Uma nothe ngimnikezile ikhekhe. Ngeke ungamnikeza ikhekhe ugibela iRange Rover yakhe. Thula mani. Yo. Nefoni yasho musi ikhekhe umnikile. Ngimnikezanga ngibonanga kahle no but thula mani. Nozokulokhu ucizelela izinto ongazazi. Yo, hayi ngcono ngihambe ngiyobona usibusiso ukushiyana nawe. Vele ukufanele. Right. Salani. Lalela. Awuthama uzoyilandela ifoni yakhe kuba lo mntwana. Hello. Siswami unenhliziyo embi yezwa. Lalela unenhliziyo embi ngathi awuyena umkhaya wami. You bastard. Fonela le Range Rover yakho izokuthatha musa. Ujabule? Kade ungichomela la. Ayi ujabulile na. Ngani? Yahamba ngibona musa. Kade ungichomela la. Yawasami. Ngithi kade ungichomela ngithi ngizama ukusiza la ngiyakutshela ngithi lengane le ikwenza isilima uthi kumina wena hayi nizoyilungisa khona la uhlulwe yini kuyilungisa la kunjani ke makunje manje cha ngisakhuluma nawe ngifuna bakubambe kunjani makunje indaba ubungasho ukuthi ngikusiza ngizama ukukusiza imina engikutholele ngisiza yana umoshile nje ubungazi ukuthi lengane iyafeba ubungazi ukuthi dlo mara bengihappy musa ngisho kodwa bekumele ulazi iqiniso warifu bufa iqiniso lana uyalazi iqiniso ni yilo lele nginike lona wena lakho uyalazi mina ya ulazi lapha elami nomuntu wami phela lelo ungeke ngibuzwe uwe ubuza abani wena hayi awuthami yabona ngathi uyaphuma ke esandleni esandleni sakabani sami ngiyinkosi yakho phela awuthami inkosi kabani
yazi awuthami lalela yabona lento yabona umuzi loqhubeka ungigolozela angifuni ukulwa nawe umuntu efana ngabe silwa naye yilo yamuntombi yakho leya eshone le iyosithe liyogibela iRange Rover ithi wena isikhathele uyigibeza itaxi igcwele nabantu abanuka amakhwapha ngenxa yakho ngoba wena awukhokhi uqambele namanga uthi uyasebenza sekuyasetshenzwa uhlala lapha eHollywood noma lapha eBetway uthi uyasebenza uyakhembula wena indaba ungasitshela ukuthi uyakhembula uyakhembula wena Awutshela abantu abakwangeke Prime. Vuma qala uthi uyakhembula. Khembula yani now. Udlala iBetway. So what? Uzoboshwa wena. Umncane nje uyakhembula. Lokhu ngithatha kancane le. Uyakhembula wena. Awuthami ngazi wena. Mfethu, angithi nambe ngifuna ukuzwisa lento athi ungizwisa yona phambi kwentombi yakho ulokhu ungiqiqiza la wenza ngathi awungisabi. Awutshela abantu bakwangeke la. Mase wenzani? Ngikubonisa ukuthi angisabi. Shaya wena. Awuthami qinile. Ngamiye ngifuna ukugonqoza. Uzongisho. Ngeke Shaya, yekeni. Ngifuna ukugqoka lo. Umgqoka. Ukushaya yeka boy. Yeka boy. Uzongisho. Ngifuna ukukushaya boy. Awungeke Prime. Ngifuna nje ukumtuba la ngekick. Lalela. Ya. Abangeke la sibonisana. Than sorry. Sorry wena umoshile umshwana. Miyeke ndofana lo ngoba ngizoze Umoshile umshwana. Oleqomise ngeqolo phansi. Lazi kulezi insuku njengoba sengilwa nje. Njengoba ngijoyine nokarate uthe ucoach angoyenza lento kuwo. Awuthami yabona ukuthi umoshile umshado la nje. Ile awuthini. Yakabani yona le. Ngicela Guqa ngamadomo ngiguqiseni iguqa wena. Guqa. Uzosuguqela enhlabathini njalo umuzo lokugolosa guqa. Awuthami. Guqa. Okay, ngicongeke hey. Abangeke abantu bakho manje. Angifuni ukuthi mangizonisiza la sengenzela lento engiyenzayo sengenzela na wonke umuntu ohlale engenza lento oyenzile ngingathi mangikusiza intombi yakhe kufebela mase ufuna ukulwa nami ngabe uhlulwa intombi yakho ngizwe ukuthi Awuthami. yangizwa Baba ngithe nginenkinga nentombi yami efebayo. iyakufebela So what? bengikusiza Ngisiza yana ungimoshela nje happiness yami. akakufundi la muntu Kusho bani? Slima. Ushilo Yo. ujola noSibusiso musu kuba shimane indaba lo intombazane engakufuni nabani Awuthami yazi ukuthi suka kuphi nalomuntu lo ngicabanga naye manje. ngoba kade niwokha lapha nginibonile nisuka lapha epakini ngangenslima uthi nisuka kude nisuka la epakini Yo. ulethe ingane epakini eqothuke kanje wena benenzani lapha awunandlwini Wena wenzani la? ngizama ukukusiza ubuyelana nale ngane Awuthami ngithe ngifuna usizo lwakho. Miyekeni ndofana ngifuna sizahambe wena miyekeni bengisalokugaqaza kodwa ngikubona uyigwala manje ukushaya inkinga kufanele ngabe mina nawe siyalo kufanele ngabe mina ngisiza wena ukuthi ulwe nentombi yakho kodwa wena ngoba lengqondo yakho Lalela. Into amahambile. ya Angisanamuntu. ya Singenze njani? bengizama ukukusiza ngikuvula amehlo ukuthi lo muntu akufebela kodwa wena still ubambelele kuyena ubambelelelani kumuntu okwendlisiwe Ufuna ngibambelele kubani wena? thola umuntu ozoba right for you or ufuna yena lo singamlandela awuthami ngikhulumele naye ufuna ukukhuluma naye Awuthami. uyamfuna yini ngiphendula ungaloko ngisilima uyamfuna singahamba phela sekuyena yes or no ngihamba ngiyokukhulumela hey baba yes or no ngiyokushalela intombi yakho man vuma Awuthami ngazi mina. Yena ungazongibamba baba. wena ungazogolozela umusa la usamazini okuqomisa ngeqolo phansi vele uhambe ngeke ulunge ngeke ayenziwa ke leyo nto kumina ngeke Umoshile umshado wami. akuwona umshado le nto bekulwa umuntu bekwenza isilima awunamshado wena ukashadi hamba ogembula mo you gambler uzoboshwa futhi lokuqhubeka ugembula lapho Awuthami ngifuna umuntu wami ngitholele. okay uyamfuna kanjani ngikuhambise kuyo sengiphakamisile uhambela la emoyeni sambeni niyoshelela lentwana le sambeni woza ibani nihamba naye silandele lentombazana hamba naye ya woza wena uyokutetema lapho hey yayibona ingane ayikufuni Awuthami uthozo kwenza lokho angisho. ngiyakusiza phela ungangiphushi ngathi ngipush back yakho wena la Baby. ungabiza lo muntu ngobaby hey my sister siswami sister
No iyakhala le ndoda uyakhala manje ngenze njani mina ngoba uyakhala no siswami impilo ukugembula abantu abagembulayo bayadla ungcono usibusisa nemali kunalo niyamusapho ngisacela siswami kodwa umlalele ngoba uthi usakuthanda uthi akanankinga noma ungajola nosibusisa ujole naye woza mfethu woza angeke ngisamlalela ngiyothathani kuye cabanga budami solamba lana awuthiyami woza siswami sithembe ngeke kanishaya ngeke kushaya awuthiyami Baby ngicela akushaya mina. Ngicela ungeke na. okay maphela siswami my brother ucela ukukhuluma nawe Baby. Cela mina ngicela sizame nje. hayi hayi sister ngicela ulalele my brother uthi kuwena uyayizwa leyo nto and wonke umuntu uyawenza ama mistakes but yena ubesena ama plans amakhulu fonini uyawubona umshado uyayibona ifuture nawe ngendlela omphethe ngayo so ngisacela ukuthi wehlise umoya nizame ukuthi nilungise lento because uyakuthanda and uwe o wrong unjalo lokho enza ikhanda elikhulu la ushona lena budami ngizogcina ngaye ngizokwenzani ngemali yeBetway izongenzani leyo mali Baby wena bongana nkinga ngemali eBetway nje. kodwa usibusisa unemali ukwedlula wena bebe uyadrive manje nje ngithe azongilanda lapha wena umile la ufuna ungihambisa ngenyawo So yes usibusisa manje. ya uyeza usibusisa uzongipick up wena uzoyenzani Yo ngathi kuzomela ngibambe makafika la usibusisa khona baba. ake sakubamba lapho usuyihambela wena siyahamba nathi ngabe sidutsule usibusiso la ngizihambele nami Baby. hayi uyenzi vele yo at least usutholile bengasinzo ukutshela kanjani Yathi khuluma nawe uzolungisa. yahlanya uyizwa lengane uthi ayikufuni wena Uzolungisa nje. bathi ngilungisa kanjani umuntu ongakufuni Baby angifuni. hayi akuyenzi wena phela unayo imali yo baby. usibusisa ungcono yo budami yo hayi hamba siswami akunankinga Ahambe. mfethu akakufuni ngenze njani manje mina hawu woza sokuphi ulift uhlala phi Angifuni lift yakho. hayi ke futheke ukushaya hamba ya yini wangibona nje siswami suka lapho ngoba lo mfana uzodlula lapha ekugankaze ngeimpama suka lapha wena ukuyithinte leyo ngane wena ukuyithinte leyo ngane uzobabona ukuthi bazokwenzani uyayibona ngidi le izokulokha boy yayibole lock awuthama ngalokho ungithuka nenhlamba yabantwana konje usuka eMpumalanga awuthuki kube harsh uthuka kancane uthuka ngathi uyintoma futhi efusek wena you bloody bozos yezwa Can you give 2 minutes? look up famba moyeni epsek wena famba moyeni zama phela khuluma yokugcina ukukhuluma famba moyeni you bozos ngaphinde ujwayele kabi inkosi say sorry Angibeke phansi. bheka isithuthuthu lapho nimphose kuso sesidlula nimquzulise njayami yosindela ukuthi uyangazi bengizokusakaza kulesithuthuthu ya why umcela umcela uyamazini usuyangicela wena manje Angicela wena nje. ukungabezwa labantu bekuphendula ungabahaqi bahagelani bahagelani bathintelani umthintelani nje welcome uyazi ukuthi welcome akushayile ukuthi umthintile Angibeke phansi. umcelelani yazi ukuthi Welcome lo. yazi welcome umqubuze ngekhanda lalo yini wena yabona nje mase ngithi take me home ngifuna nimtshuthe sayiphezulu mase iqathakela phansi Angibeke phansi. awume khonto engifuna ukuyenza take me home Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake